Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibanda okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Akekho ofana naye futhi akekho njengaye. Usiphila usuku lwanamhlanje ukuba siphile kulo. Usiphila usuku lwanamhlanje ukuba senze umsebenzi wakhe, senze intando yakhe. Ngiyabonga kakhulu bangcwele, ngiyambonga uNkulunkulu ngani. Ngiyambonga uNkulunkulu nangabo laba abaletha abantu. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele, uNkulunkulu enze izwi lakhe kuwe. Ngiyacela sigoqe sikhuleke, sisondele kuNkulunkulu wethu. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga uthando sithande ngalo, siyakubonga kakhulu. Ngiyacela ube phakathi kwethu nangaso lesi sikhathi. Ngiyacela ukhulume neimpilo zethu. Ngisize nami Nkosi ngilalele, usebenzise lo mzimba. Ngilalele ukukhuluma kwakho ngoba nami ngiyadinga ukukhula. Lokhu ongikhulumisa khona kusikhona engikwaziyo, kodwa lokhu nami engifundayo ukuba ngikwenze. Ngiyacela ke Nkosi ukuba abaseFilipi 4:13 bafezeke empilweni yami. Ngibe namandla okwenza konke ngoba wena ungiqinisayo. Iba phakathi kwethu kule nkonzo, ubusise bonke abazoyilalela bayizwe, balenze izwi lakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Siyambonga kakhulu. Asiqhubeke nezwi lethu. Siqhubekele besinelilandelayo, sesiqedile okwamanje ukukhuluma ngendaba yokuthi lapho ngikhona nami ngifuna nibe khona, amazwi kaJesu lawo. Sizoqhubekela phambili, kodwa ukuze siqhubeke kahle ke angibuyele ngiqale kuverse 20 John 17 kodwa sesingene evesini elilandelayo. Angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, verse 21, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Nenkazimulo ongiphe yona ngiyiphe bona, ukuze babe munye njengalokhu thina simunye, mina kubona nawe kimina, ukuba bapheleliswe bunyeni, ukuze izwe lazi ukuba wena ungithumile, wabathanda njengalokhu ngithandile. Ukuze izwe lazi ukuthi wena ungithumile, wabathanda. So ukuthunywa kaJesu kithi kukhombisa uthando likaNkulunkulu. Izwe lazi ukuthi ungithumile, wabathanda. Mawufunda uJohn 3:16, ivesi elijwayelekile, uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wathumela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilona loyo okholwa yangabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Lithi leli vesi 23, mina kubona nawe kumina, ukuba bapheleliswe ebunyeni, ukuze izwe lazi ukuthi wena ungithumile, wabathanda njengalokhu ungithandile. Aseku 24, Baba, ngithanda ukuba labo ongiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona, ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona, ukuba wangithanda kungakasekelwa izwe. Siqedile-ke singena kuverse 25, Baba olungileyo, izwe kalikazanga kepha mina ngikwazile, nalaba bazile ukuthi ungithumile. Izwe alimazi uNkulunkulu. Yingakho nathi lingasazi, lingasizwa, ngoba uNkulunkulu alimazi. Ngike ngizwe abanye bethi bafaka umuntu ekhaya lezwi ongasindisiwe. Anginqaba ngiphiki, ngoba vele ukusindiswa komuntu kuvela kuNkulunkulu. Kodwa mina la ekhaya lezwi ngiyafundisa, angivangeli. Yingakho abanye
balaba bantu abalethwa bengakholwa begcina bephuma ngoba abangizwa ukuthi ngithini. Bagcina baphume ngoba bezwa. Kuyafundiswa la, akuvangelwa, akushunyayelwa, kodwa siyafundisa. Uma singahlehla kancane siyobuka ukuthi inkosi ithini lapha kwekaJohane. Lapha kwekaJohane chapter 4, uqala chapter 4 verse 5 no 6 uthi bona bangabezwe ngalokho bakhuluma okwezwe nezwe liyabezwa. Yezwa abezwe bezwa okwezwe abakuzwa kamoya. Athi verse 16 singaba kaNkulunkulu omaziyo uNkulunkulu yasizwa ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa. Yikho bephuma laba abaphumayo ngoba abasizwa. Lithi-ke leli verse ongesiyo kaNkulunkulu akangizwa. Akangizwa mina ngithini ngoba akasiyo kaNkulunkulu. Abakamoya kuphela abangizwayo. Ngalokho siyamazi umoya weqiniso nomoya wokuduka. Hayike asibuyeleke ezwini lethu evesini lethu number 25 John 17. Babolungileyo ize kwalikwazanga kepha mina ngikwazile nalabo bazile ukuthi ungithumile. Imfihlakalo le ukwazi ukuthi uJesu uthunyiwe. Imfihlakalo ehlula abantu abaningi babefuna ukumbulala uma ekhuluma ngokuthi uthunyiwe. Ake sibheke izwi John 7 verse 29. Noma siqale ku verse 28. John 7 verse 28. Ngakho uJesu wamemeza efundisa ethempelini wathi, niyangazi futhi ukuthi ngivelaphi. Mina-ke angizizelanga, kodwa ongithumileyo uqinisile, eningamaziyo nina. Verse 29. Ngiyamazi mina ngokuba ngivela kuye futhi nguye ongithumileyo. uJesu wamemeza efundisa ethempelini. Ngiyabonga ukuthi ungiphe inkonzo eyayenzwa uyena yokufundisa. Wamemeza-ke efundisa ethempelini. Wathi niyangazi futhi niyazi ukuthi ngivelaphi. Mina kangizizelanga, kodwa ongithumile uqinisile eningamaziyo nina. Liyangithinta lelizwi. Yazi ukuthi liyangithinta ngoba abantu abaningi la ekhaya lezwi na ku YouTube bayangazi. Bayazi futhi ukuthi ngivelaphi. Bayazi futhi ukuthi angizizelanga, kodwa ongithumileyo oqinisileyo nina ningamazi. Ngesingisi inegligence nje ukuthi wenza ngathi awungazi. Inegligence nje. Uyazi ukuthi uyangazi. Uyazi futhi ukuthi ngivelaphi. Uyazi ukuthi ngikutshela, ngihlala ngikutshela. Khona lo ngibele engimusa la ithanda ukuya khona. Njengamanje uyahamba ngama waves ka YouTube kakhulu. Uyahamba ngama waves ka WhatsApp kakhulu. Uyahamba. Manje ke uma kunjalo ke bazalwane ngiyamangala mina. Niyangazi kusho njalo uJesu. Niyazi futhi ukuthi ngivelaphi. Mina kangizizelanga. Yazi angiziqambelanga le group. Angiziqambelanga bazalwane. Khona lo wathi angikwenze. Athi verse 29 ngiyamazi mina ngokuba ngivela kuye lo ongithumile. Ngiyamazi mina ngokuba ngivela kuye. uJesu uyamazi ubaba wakhe. Mina ngiyamazi uJesu ongithumileyo. Hayi futhi ngiyamazi. Ingakho ngimletha kuwena ngeconviction enkulu. Engimletha kuwe ngokumazi ukuthi nawe uzokusiza. Woza kuye uzokusiza. Lonke uhlobo lwenkinga phansi kwelanga uyena kuphela olixazululayo. Lungaba spiritual problem or iproblem ebonakalayo nje ethintekayo
physical problem uyena kuphela owasolvayo. Aqeda ukuyisolva angakuhlebi kumuntu uthi kade ufikile kwase kwenzakalani. Njengoba abantu abaningi behleba, niyazi futhi ukuthi ngivelaphi. Mina kangizizelanga kodwa ongithumile uqinisile engingamaziyo mina. Verse 29, ngiyamazi mina. Ngathi uzothi ngiyamazi mina ongithumileyo. Ngiyamazi mina. Ngokuba ngivela kuye. Yini engadala ukuthi ngingamazi? Ngoba ngivela kuye. Inkosi yethu uJesu Kristu iyamazi ubaba wayo ngoba ivela kuye. Nathi esesizelwe kabusha bekufanele simazi uJesu ngoba sivela kuye. John 1 verse 12, bonke mamukele wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana. Angikwazi ukungamazi umuntu engivela kuyena. Yazi angikwazi ukungamazi. Wena uyamazi nje. Bekufanele umazi ngoba uvela kuyena. Bekufanele ukuthi umazi. Ngiyamazi mina ngokuba ngivela kuye futhi nguye ongithumileyo. Angiveli kuye kuphela, uyena ongithumile. Uthunyiwe, uthandiwe emazulwini. uNkulunkulu wethu engathi angakiphi ukuthula. uNkulunkulu wethu akuphi uthando lokumthanda. uNkulunkulu wethu akuphi ukuthula enhlizweni yakho. Kuphele lokhu ukuxokozela nakho. Uthi uma uthandaza engabikho izinto ezikuphikisayo uma uthandaza. Ngiyamcela uNkulunkulu akusize. We cannot afford to lose you at this stage. Asikwazi ukulahlekelwa wena ekhaya lezwi ngalomzuzu. Ngoba uJesu seyabuya, sekuseduze. Angifuni silahlekelwe wena. Bekezela mntaka baba. Bekezela uJesu sesemnyango. Uthi ngiyamazi mina ngokuba ngivela kuye futhi nguye ongithumileyo. Uvela kubani wena? Uthunywe ubani wena? Uma uthunywe uyena, lokho okwenzayo izinto okufanele uzenze ezikhombisa ukuthi uthunywe uyena noma wenza izinto eziphuma ekhanda lakho ozithandayo. Sisazoma phambi kwesihlalo sokwahlulelwa. Yilona loyo usazoma phambi kaNkulunkulu avela aqame ukuthi ungubani. Sisazovela bazalwane. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Mawubambelela kuleli gama uzobona ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Bambelela ngazo zombili. Bambelela ngazo zozibini. Uzombona uNkulunkulu esimkhonzayo. uNkulunkulu kaJakobe, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaAbraham. Ngiqale ngabancane namhlanje. Uyasithanda, uyakuthanda, uthi ungesabi, ungaphela amandla. Ngoba uyena omeduze kwakho uthi ungesabi. Uyena okunika igunya lokungesabi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamthanda nangawo lo mzuzu. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Kulesi sikhathi ngiyacela ukuthi siguqe sikhuleke. Simbonge uNkulunkulu wethu osithanda ngalendlela. Simbonge uNkulunkulu wethu okufanele kube yilona lo yamazi. Ngoba uJesu uthi niyamazi. Niyazi futhi ukuthi ngivelaphi. Mina ngizelanga. Mina-ke angizizelanga kodwa ongithumileyo uqinisile eningamaziyo nina. Bekuyoba kuhle kuba yiloso naleso sisebenzi sikaNkulunkulu kube ngesithunyiwe. Kungabi ukuyivukela nje. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamthanda, ke siguqe sikhuleke. Bazalwane, kumnandi ukukhonza inkosi uJesu. Kumnandi ukuhamba ngobungcwele. Masikhuleke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga. Thando sithande ngalo. Sisize sibe ngcwele njengoba wena ungcwele. Siyabonga Nkosi ukwazi
ukuthi inkosi uJesu ihamba emhlabeni yathi yamazwe ithumileyo engabe thina siyamazi yini osithumile. Bekumele ukuba yilona loyo mzalwane, mfundisi noma isiphi isikhundla amazi amthumileyo. Siyakubonga ke Nkosi nangalesi sikhathi busise lenkonzo. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba uhambele kubo bonke ubathinte ngesandla sakho somusa. Kuba kungabhubhi namunye oke walalela ikhaya lezwi. Siyabonga sikunikeza udumo. Sithi lonke lungu lwakho lukufanele izikhathi ezingakabikho namanje kuze kube phakade. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu. Makube nokuthula kithini silesaba igama lakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Muhle uNkulunkulu wethu, siyambonga abangcwele, siyamdumisa. Bonke abantu siyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.